Emagumbini amanomhlaba ngibingelela obeka uDlamini Mthandazi eMpumalanga ePiet Retief. Mbukelo khona ekhaya, Nkosi mayikubusise, Inkosi mayikhanyisele. Namhla sikhuluma ngendaba yesicitho, mbukelo khona ekhaya. Isicitho sahlukahlukene kaningi, mbukelo khona ekhaya. Sikhona isicitho sokuthi singene kuwe ulele ebusuku, uphume amangcoliso, uphe iy'nyosi zigcwele wonke lo mzimba. Esinye isicitho, mbukelo khona ekhaya, ukuphupha. Okay. Siyabingelela ababukeli abakhona emakhaya emagumbini anomhlaba. Ubuyela uMthandazi Dlamini eMpumalanga ePiet Retief. Subscribe bese uyakhomenta. Ziningi indlela, mbukelo khona ekhaya, zokuphila emhlabeni, kodwa namhlanje sikhuluma ngendaba yesicitho. Isicitho kumuntu singena kanjani? Siyangena isicitho ngokuthi, mbukelo khona ekhaya, uphuphe amangcoliso umzimba wonke. Singene kanjalo, uphe iy'nyosi umzimba wonke. Mawuphuma amangcoliso, usuke lo muntu mhlampe ahambe aye ethoyilethi, wafika waphalaza, wabiza igama lakho, wafutha, wageza, wabiza igama lakho, wahamba wathela kuphi? Ethoyilethi. Lento iza kuwe ngokukamoya, mbukelo khona ekhaya. Kwesinye isikhathi, mbukelo khona ekhaya, lo muntu ahlanganiselwe isicitho sakamoya, asiphuphuthe, angafuthi, angagezi, angaphalazi, aphuphuthe, abize igama lakho. Sekuyiwa-ke futhi leso makuthiwa kukhona abantu bahlangene ngawe, bakhuluma kabi ngawe, mhlampe semsebenzini, bafuna ukukuqoshisa, noma mhlampe uya caring. La bantu laba uyabazi amagama abo, mbukelo khona ekhaya. Hlanganisa induku yakho kahle, bese uthi manje ngiya emsebenzini, leli cala abangibizele lona leli alihlakazeke phakathi. Gijimani niyongilwela phambili, bafana benduku. Nakuthiwa uthole omunye umuntu usekulambeni sebayaxabana, bayalwa, bayashayana, baba ukuthi omunye abethi wena coshiswa, omunye abethi wena awufuni la ekhaya, wena ungagani la ekhaya. Ulwelwa ngabantu ubungekho, mbukelo khona ekhaya. La ekhaya kwaDlamini Mthandazi, mbukelo khona ekhaya, siyakhuleka, siyathandaza. Sikhona-ke isicitho esikanjalo, mbukelo khona ekhaya. Nala ekhaya sikhona, siyahlanganiswa, ngikunike ngithi bonke abahlala negama lakho, semsebenzini, ngaba yikuphi kuphi. Noma kuthiwa kukhona la uya khona, uya phambili, uyokhuluma indaba ethile, la bantu bafike bahlakazekele zwakala lakho igama kuphela. Nazi-ke, mbukelo khona ekhaya. Nazi induku, mbukelo khona ekhaya. Yiyo le. Yiyo le, mbukelo khona ekhaya. Uyibuke kahle. Uyayibona? Iy'nyosi lezi, mbukelo khona ekhaya. Ziyaqushwa la phakathi, zihlanganiswe nensiza ethile, senze zithume. Ulaka ezinalo, mbukelo khona ekhaya, ngiyakutshela. Athi omunye umuntu, mina ngeke umuntu engize menze into embi emhlabeni, kodwa bona bazakwenza into embi. Ngathiwa xabana kangakanani nomyeni wakho, xabana nje nentombi yakho, xabana kanje nabantu bakini, niyachithwa, akufuneki ukuthi nizwane, kube nihlale nijabulile kumnandi. Baniphosa ngelwane, baniphose ngesicitho, lokhu nina anibona. Umuntu mayekuloya, mbukelo khona ekhaya, ungamloyi wena. Ningavusi niphuphe kabi, uphe umuntu afuna ukugwaza ngemkhonto, uphe umuntu akushaye ngesicitho mangcoliso, uvuke kahle ekuseni, uphalaze, ugeze, uzikline, ufuthe, ube right. Kuthi sekuthulekile nje noma iviki elilodwa noma nge-3 days, bese uyaphosa uthi ya, okwangicabangela okubi nokwangenza okubi, ziyomthola lezi zinto ahlela asakhohliwe, ahlela aguqe izandla kanje, abukela i-TV, ahleli nje ethulile, bese uyezamjikijela. Kahle yindaba akagadi, usho ukuthi ucedile ngawe, kanti akazi ukuthi usamgayela. Nawufuna ukuhlula umuntu ngempilo yakho, mbukelo khona ekhaya, msukulwa, msumthuka, phumelela kuphela empilweni. Inkosi ikubusise. Bhasobhani, isicitho siyingozi, siyabheda kakhulu isicitho. Nathiwa nixabana nabantu benu enithandana nabo, caba nomuntu wakho sendlini into engakhulumi. Once waphupha amangcoliso, wase uyedrobheni, kuzoba ne-mistake, ugqoke umuntu nje kancane, akuthiwa phose kukubulala, yindaba yento eyenzeka ebusuku. Abantu bayaboniswa ebusuku, but iphupho lakhe lingabi clean and clear. God bless you. I love you. Inkosi ibe nawe, mbukelo khona ekhaya. Thanda kakhulu, comment, subscribe. La ekhaya akhona-ke zikhona iwasho, khona amakhandlela, khona impepho, khona imithi, siyakukhoriyela, balikhoriya guide. La babhekane nawe, mina ngikhona, ngizokukhulekisa. Baningi baphinda buko, mbukelo khona ekhaya. Ungaya uthanda bani, wena khona. Inkosi.